ngiyazilezula lokuqa phambi kwehamente engcwele usinqobile wakangema ibhuku lani ngaphansi komshumayeli umthethwa nomkhokheli Masithola. Nami Nazaretha sukuma nokuloba igama lami encwadini yokuphila. Ngicela ukuthi uNkulunkulu ashamba ngikhumbule hlalo lemini lwami konke engizokusho phambi kwenu kube ukuthi kuzobafaka abangcwele ezulwini kepha kungazukubakhipha. Nami Nazaretha sodlula kanye nje intshumayelo ethi kwakukhona inkosazane eyayiphelele nje iyenza konke kwasesontweni. Kodwa inkosazane yasingelwa umoya wasemhlabeni kuthi njalo ntambama iphume ngewindi ekhaya kubo. Njalo izophuma ngewindi ekhaya kubo kanti ayazi ukuthi usisi wayo omncane uyayibona. Kwase kufika isikhathi sokuthi le nkosazane ihambe emhlabeni. Bazama ibhokisi ukulikhipha ngomnyango webhokisi aliphuma. Balikhipha ibhokisi aliphuma, unwebe umnyango still ibhokisi aliphuma. Wafika usisi omncane wathi lo muntu nimkhipha ngendawo abengayijwayele, lo muntu bephuma ngewindi. Bathi balikhipha ibhokisi ngewindi, ibhokisi laphuma. Asithina amakhosazana wethu amabhokisi aphuma ngomnyango noma ngamawindi. Sengizoyehla ngezathi khona indaba ethi kokhona uXamu noNogwaja. Laba baba abankhana abakhulu. Kwathi ngelinye ilanga kwaqhamuka abazingeli. uXamu waphoseka emanzini, uNogwaja wayemva kweja. Athi sebephumile sebedlula abazingeli, uNogwaja wabuza uXamu uthi, "Wena uhlala emanzini kodwa uhlezi ungcolile kudalwa yini?" Bathi cha phela mina emanzini ngisuke ngiyocasha, hayi ngoba nakho ngisuke ngiyohlala. Makhosazana yathi thina phansi kweyinansuku asihleli ngoba sifanele noma sicashile. Cela Nkosi amakhosi usishamba sikhumbule asiphe inhliziyo zokumthanda neindlebe zokuliza izwi lakhe. Nkosi usisenikuzwile. Ngekhethi Nkosi Nazaretha. Lokho qepha ngwenu uqabela ukuthula ebhukulani thempeli kumkhokheli uMasithola emshumayeli umthetho. Nazaretha sisendabeni enkulu sibonga ithuba esiphiwe abantu abadala ukuthi sizofakaza ngobuNazaretha. Nazaretha kukhona inkosazane eyisima Maduma iZulu uma wayethi ayihambi yoma esangweni ivunule ihambise yoma esangweni. Nazaretha Maduma iZulu njalo inkosazane ivunule ihamba uma esangweni. Njalo iZulu Maduma lishaya phezu kwendlu. Wahamba lo mama wahamba enyangeni Nazaretha ngoba simkhohlile uShembe uthi khona. Wahamba enyangeni lo mama wayehamba inyanga wabuye wakhumbula ukuthi ukhona uShembe. Wahamba lo mama Nazaretha waya kubaba wafike wayokuqa kuye wathi baba sinenkinga ekhaya njalo Maduma iZulu umbalo ushaya phezu kwendlu. Wasephendula ubaba Nazaretha wathi njalo Maduma iZulu wovunulisa inkosazane yakho ime phambi kwegethi liyogcina lapho uZulu uduma. Wabuyela emuva lo mama enethemba labuya Nazaretha iZulu laduma wasatshela inkosazane yakho ukuthi ayihambe phambi kwegethi. Yase ahamba inkosazane phambi kwegethi laqhubela laduma iZulu wayibuza umama ukuthi iphelele yini. Yahluleka Nazaretha ukuphendula inkosazane. Wazi wagcina mama sayibonela ukuthi hayi saphelele. Ngoba sikuqala phambi kwabantu abadala Nazaretha umbozo nansi ukumbozo ngoba uwazi ukuthi uphelele. Ungayimbozi Nazaretha ungasazi ukuthi uphelele ngoba ungcolisa thina singamaNazaretha esingamakhosazana. Nkosi uNkulunkulu ashimpe Nkosi.